Bye. Bese ngilambile sodlana. Uyangazi. Sawubona ma. Ela abantu njani? Siyaphila. Yebo sisi phela esikhuluma ne-homework esinikwe esikoleni and angiyibhalile mina ngisezoshaya. Wey, mina ngiyibhalile saze ngawe. Hawu sisaba umuhle phaca ungibongise ngikucela. Hawu, sangibizwa sisakho umuhle ma. Hawu ngiyacela. Ngizokwenza noma yini. Okay, hambela ngibhake. Nangu umngani wami, ibhoza sani. Hamba kancane. Mbanga. Correct. Hey mngani, unefoni? Yeah, mangithengela. Ngingathengelwa namafoni. We nje shame uma wathi nje thina ifoni ngeke sithole manje sithe manje sesiqeda isikole. We hayi ngeke ngiloke mina udlala ngani ma wena. Ha, suzabuyi. Hayi bo indaba manje wena aphathe incwadi manje. Hayibo, i-homework ibhuti. Noma ibhale nani wena? Homework yani manje? Hayibo mngani, sinike i-homework nje namhlanje mina. Ngiyabonga mngani wazi wangisiza sengikhohliwe mina ngale homework lena. Kufanele phela ngani nasana nganamafoni. Amafoni. Hayi nawasho ngathi manje sekuyinkinga ukuba nefoni. Hayi. Cha, kusiyona into e-wrong. Kuthi phela ngiyathuka. Nami bengisathukile ngikutshela. Hayi uyangimangaza senefoni. Nayi bafethu yazini ngcono ngihambe ngiyobhala i-homework bafethu ngaze ngishawe. Hawu thatha, usihamba mase kufike mina yini? Hayi lutho mfethu ngiyabuya manje ngisawubhala i-homework. Oh. Hayi othatha, sibe namafoni andiswa. Hey. Andiswa? Ma. Andiswa? Ma. Ma. Isihlambile isityatha abanhlele emnyango. Cha ma bengisasizwa asanda homework Ngicela usihlamba. Andiwazi mna nje amantombazana avele ahlale phandle faba atina. Like andiyazi nje nyani into eniyenzayo. And anifundiswanga ndim yonke le nto niyenzayo. Nzenjani? Ngajula kangaka ngikhuluma ngani? Ngikhuluma ngani? Ngajula kangaka kwenzenjani? Ngikhuluma ngani la? No wona sihleli la siyacabanga uyabona. Ukuthi phela njengoba washona uma nobaba. Le khanda la kumele libuye ngathi anginamuntu yabo. Hawu. Kanti akukho yini enough lokho engikwenzile ngifaka amawindi lana. Ngiyapenda ihlahla nazi icentiwe. Kanti yini lengake idingakalani? Cha no phela sisi ungakhohlwa ukuthi kunale imali esiyiphumayo. So akumele vele sisebenzise budedengu nje yabo. Imani-ke wo. Njengoba senize nikhuluma ngeyimali nje aningichazela. Yini nikhuluma ngeyimali nje nikhuluma ngani? No sis. Asisona thina ingane sisibadala besingaka siyayibona yonke into eyenzeka legcini. So akusiyo yonke into okumele uzositshene mina. So njengoba usibona hleli sijule kanje kumele sihlanganene ngamakhanda sazi ukuthi njengoba zizophuma le mali ezikona kuphi kumele sikwenze. Yakho ngiqinisile baba. Ya uqinisile Kumele ngiyabona. siqhathanise sisenzani ngalezi mali. Kodwa manje bengakuhle ukuthi ngicabange kahle ngikhona. Cause niyazi ukuthi into yokuqala kumele yenziwe umcimbi kama nobaba. Yona into yokuqala kumele yenziwe leyo makhulu imali ingane. Yebo ngiyazi ukuthi yona into yokuqala kumele yenziwe kodwa njalo thina la ekhaya mesithatha iy'nqumo kumele sitshele wena ukuthi senza ukuthi ngesikhathi sile. Ngiyazi ukuthi usikhulisile. Sibadala manje besibanga abantwana. Siyakhona nathi ukuthi sikuthathele iy'nqumo. Nibadala? Yes. Hambani osebenzayo. Khohlwa. Ngiyeke ukunondla phela. Cha. Angiyeke ukunondla. Angithi ngidala. Angithi usuyindoda. Indaba olubele sixabana asikho isidingo njani. Angisikhathi ukuxabana nani. Ngithi Yini? sibadala mina nazi nani. Cha sibadala ekuthatheni iy'nqumo zala ekhaya. Phela ube mhlekazi nomuzi usi siyafana sonke. Kusho ukuthi wena umfana. Lo wenzele inkinga zakhe ngoba azi ukuthi uma nobaba abasekho ngeke kumele ahambe. Akahambe vele Akahambe. bese nimhlala ngokuthi uyasondla. Vele hlasihle sodwa lekhaya. Vele hlasihle Sihlale sodwa. sodwa. Sike silale sodwa singakaluthuleli. Ucathi thina sofika kanjani njengoba Aniphephile yini indlu ingaka? Asiphephile. Hayi bo kahle Asiphephile. nibonile sengingahlula ukuvula i-TV nibuka ukhokhomelone. Wena ufonga uya. Uya. Ubiza ngegama. Hayi angisekho. Sikhuluma nje nawe nokubaba sikhuluma nawe nje. Hlaza lo. Hlaza lo. Funa sizwe ngayo. Funa Qonqo ekhayeni. Yebo. Siyaphila. Ngenani. Yebo ngenani. All right. Yes. Sema dodo. Ngifuna amafoni phela. Hayi bosisi. Hayi sisi. Ya wena, kunini ngilindele ukuthi ufone? Mawubuka mina ubona into yokudlala yini? Hayibo we muntu, musa kungenza isilima, angiyona ingane mina. Okay, mawukuthi kuthi awuyazi, kulungileke. Siyokhuluma nami masukulungela ukukhuluma nami. Hayibo mina ngasuvusa kanje manje wenzenjani? Hayibo, ngidlala lona mfethu. Khona imali efana bunginikeza yona kodwa lutho uthule. Uyahlanya kanti akafaka imali losamsophuza. Hayibo yabona nje ngihleli la angithandi ngome kabi ngomiwe. Imali ngizama uplan, khona imali fanele ingene mina sisaphuza. Ngome kabi nje mina ungibona. Awufone oh. Hayibo. Fona. Ngome kabi. Madoda ngishayekile. Yes. Right. Hey. Sithondosi, nawukhabazela. Yazi ngilokhu ngifikile ngilapha ngikaze ngibabone ekhaya. Nkosikazi wami ney'ngane bangini. Kumele ngihambe ngiyobona umndeni wami manje. Cela ukungishiya. Uzohamba njalo, singawuqeda njalo. Kubalulekile manje. Sengizwa ngibakhumbula. Wa. Hamba mfowethu. Kwazi ukulindile. Uyakhuluma usho kahle-ke yona. Mkhathu. Nawe Khabazela. Hhayi, ayibonani insizwa zakho. Sibonani. Sawubona baba. Oh, madodakazi. Yebo. Niyaphila? Yebo, siyaphila. Hey kodwa ngibona uyayibona kodwa leyanto. Buka. Engikhumbuza ikhathi sami iseyijongo. Ngingadlali mshaya. Hayi manje. Buka ke. We bantu bami. Akenzeni lapha kusophuza ngandawona. Hey. Ake. Lalela la wekhehla nempandla. Asizeli thina nje makhehla lana unako ntanga bakho. Hayi, ngicela uxolele ngiyambona ukuthi baba usekho. Hayi bandla ngadawe kahle adakele bami intanga bakhe hayi la kumina. Hayi. Asambe vele sike. Azokuthi nozoni. Ngiyabela. Oh. Kodwa nawe yini? Hayi ngeke oh. Phansi. Hawu. Mama umuntu nje ezidlala amakhehla ezomjwayela kabi. Kodwa nawe ngalula kangaka ukuthatha. Cha ngazi nje ukuthi nje uvela nginyanyisa nomkhulu wempandla. Ayisuka. Hayi. Uyibona into ebendibonisa yona izolo? Iseyiyo. Uyathanda ukuphikisa ngikubonisa yonke into kodwa nje wena hayi. Awufuni nova. Oh, ekhayeni. Sawubona baba. Madodakazi. Njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyabonga. Alelo mawa. Phela uma ngabe uzohagana nonami. Madodakazi. Nekume uthense kwangempela ngoba uyakuhaga. Ubuhleliphi kodwa? Nkosikazi. Enginomali lapha phezulu. Khona ngisakuxoxa. Angazi into ngifuna yazi. Ngomela amanzi kakhulu. Okay. Yebo. Ungaphuma ngawe nkosikazi. Kodwa ke nginqaba ukudla kusondeze nakho. Okay. Hawu. Dodakazi. Ngahlala kodwa nomama wakho ngimfice nihlangene ngamakhanda lebenikhuthele ngani. Besifunda iBhayibheli. Oh, hawu kwamnandi ukuzwa lokho. Uphi pho uAsanda? Uyovakasha uthatha. Uyakuthanda ukuvakasha. Awumphuthuma umlando Asanda. Intombazana ihlala emzini abantu kuze kube lesi sikhathi. Yebo. Ukudla ngisafunda ngezilenga. Ngicela usela amanzi. Ngiyabonga kakhulu nkosikazi. Ngiyabonga kakhulu. Alright. So belunjani usuku lakho namhlanje? Belulude usuku lwami. Kodwa ke mina bengiyikhumbulile nina nje iy'thando zami zonke la ekhaya. Ayi kodwa uNkulunkulu anibusisa ngawe. Usho kanjena. Kwabusiswa mina ubuke nje, ubuke uhleka. Senze njani nje? Hey. Yo, hayi ngeke asambe mina sengi-right manje. Ayibo, azamnandi pho. Mntanami unjani? Ayibo, ayi namhlanje ehleli siya nawe enkonzweni. Kade usibalekela. Angabaleki. Nje kodwa. Hayi khululeka mntanami, uzofika nje lapho uhlale phansi. Ngeke uzowenze. Ngeke uzowenze lutho. Ngoba namhlanje kukhona amakhulu azofika ne? Azise umthandazo. Oh. Hayi siyabonga. Into encane ukuvakashela abantu abaphethe indaba zikaNkulunkulu. Bazofika nini? Basendleleni njengoba sithetha. Sendena fika nayo sisi namhlanje. Hayi siphambili yabo namhlanje. Hayi silubabheki. Hayi simthathe khona endleleni lapha sathi asibeshiya hleze eDodge. Hayi siyabonga. Hayi. Mandlovu bezoqala kusilinde ngomthandazo sisi. Hey asuke. Umkhuleko. Izodla vele esikolweni kabi. No, hayi asikuthi ukudla esikole. Okay. Hayi, mama ngathi uyazi ukuhlala. Sanibona, sanibona. Hello, njani? Hayi mama, vele indawo namhlanje siphelezela wena. Solo ngenhlaka mntanami. Kuba ke kwezinye insuku solo nisemsebenzini. Oh, sisi namhlanje off ma. Yebo yes. Ndinomhlangano nabanye omama becawe. Okay, hayi shuthi sizoyibona sodlana. Hayi jeez. Bafethu, yazi nami ngiyafisa ukuthi umama afane nomama wethu. Khululeka la mntanami. Ixesha uThixo unamaxesha wakhe. So nje anything ofuna ukuba mawuyenze izophumelela yena ukhona uhlaza khona. Yeyona nto nje abengixolela yona njenganamhlanje. Ngiyakuzwa ma. Ukuthi mina uma wami njalo ufika endlini eziphuzele, afika ngishayela into engayenzanga. So nje mina ma ngisathemba ukuthi usazoshintsha uma. No, khuleka namntanami. Sizombika kuThixo. Umama kusazotshintsha yonke into isazoba right. George, relax. Mina ungalilahle ithemba mngani wami. Kuzoba yonke into izoba right. Bantu bami nje ukuthi ufocus ezifundweni zakho. Ukhohlwe. Bantu bami manijike. Indlela yami iyaphela ke lana ne. Alright, alright ma. Bye ma. Thato. Bye. Hawu. Ndoda indoda ayidanga ngalesi sikhathi. Hawu. Ndani nisho nithi nondaba. Ndani nisho phela lapha. Sekhaya. Kwenze njani? Sasele ekuseni kangaka kodwa kwenze njani? Sanibona. Yebo. Hawu yebo Ntombi. Kunjani? Saphila njani? Saphila. Yebo. Yebo. Hayi. Kulungile, asikele ngaphakathi. Singayiqedi zonke simila. Hayi siyabonga, siyabonga. Hayi namngenile sekhaya. Hey madoda, izolo hayibo. Hayi, hayi. Hayi belibhubha. Belibhubha kodwa uthini isidumo? Hayi angiyazi. Hey, uyangimangaza. Mina ngithi babaza nje ukuthi hayi besihlezi kahle kanti kwenzekeni. Hayi hey. Nayi lengane lena. Le kade sibingelela lapha. Ngiyesaba kabi. Into engaseyona lapha kwaPlose. Hayi. Hayi bo. Aningilandise kanti kwenzekeni? Yini yenzekile ngalo ngoba phela mina ngiyazihlonipha nje right. Kuphela nje ngikwaziyo ngayo. Hayi ayikuthandi ukuqoka. Iyona anto-ke leyo esumsindo kayizona impela. Hayi ngiyakutshela wena. Yabo yabo ngenkathi ade uphuma. Ungixolele ngikuhleka. Yeah. Kunamantombazane ophambane nawo. Wona lawo. Yabona uma ingena. Ingena ufike iyathenga. Thenga ibhodlela. Sihlalele nje no. Yeah. Nonqumana. Hayi sihlalele nje. Sekusenjalo sehlalele hayi ngikhale. Ngithi hayi singikhumbuza nje isidala sami seyijongo. Yeah. Hayi. Yeah. Sekusenjalo wayibiza unqumana. Meyibiza ingane. Hayi ingane izifutha umlilo. Hawu. Azi umlilo. Ifuna izumlilo ingane. Iza kubani? Inhlonipho iphi? Yafika emkhomba nje ngomuntu. Yeah. Emkhomba nje ngomuntu ngathi hayi bongane, awuboni ukuthi ubaba useshayekile. Hawu, ngamkhuzela. Yathi ingane, hey yanqapha ingane yezwa. Inqapha inqumane. Eh, hey, cishe yangiqala ingane wena ngiyababa. Angizwa, angiyazi le nto. Isimanga lesi. Yebo, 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 ntokazi. Hayi, sikhona sikhona. Amen, siyaphila. Hayi, ngiyakutshela. Ayibo, angiyazi nanti isidumo. Hayi kodwa nawe khabazela. Uyayibona ukuthi kahle kanjani le ngane. Ungasho nawe ngathi ngeke usucabangele lutho. Cha madoda. Mina izolo bengenza ukujwana nje. Le ngane phela ingaba umzukulu wami. Hayi qoqinsile. Uyi. Nakho hayi ngasho omunye ke nje lokho. Hayi wena. Hayi ungasho omunye hayi wena. Phela wena ngikwazi kahle nje. Ngikwazi kahle. Abo nje indlela oyona nowenza ngayo ungazothi awuboshiwe nje usake ijongo. Lutho. Le ngane sengalala la kwesandla. Baba Zondi. Awuzame phela uthenge noma owodwa nje umuntu wafa ukoma ekuseni. Hawu madoda ekuseni. Owodwa thenga Zondi. Ufaka owodwa. Hawu kuzofaka. Asiya. Asushaya. Ufaka owodwa. Nabani lesikhwama. Hawu asushaya. Ngiyaphila Chomza. Yazi ngisana nje ukubona kusasa into ebalulekile ngifuna ukukhuluma nomngane wami. Awu mina manje futhi beyikhuluma nami manje futhi ibalulekile noma nje. Ngiyasho nje ukuthi ibalulekile into engifuna ukukhuluma nayo ngiyeke futhi yawo. Awu lapho singabesho ungasangithandi. Ah lalela la wena angikusabi mina ngizokutshela nje bese ngingasakufuni. Hayibo. Hayibo. Ngane ngilinde lapha. Hey Choma. Mina nje lokho usiyangibhora sengihlula nje ukufihla oh yena uthanda unalo ngeke ngimthanda imali. Ah manje imake Chomi ucabanga ukwenza njani ngayo? Cha phela ukuthi ngiyamthanda naye futhi uyangithanda inkinga nje ukuthi unentakaza futhi uyothanda akanamali ngifuna umuntu onemali mina. Lalela ke mawuthi ufuna umuntu onemali kukhona umngani kaNhlanhla onemali oh and wawasho ukuthi nje wena uyayifela ngawo nganqena ukutshela oh Awusho lo mngani kaNhlanhla omnyama omubi. Hayibo lalela ngisho yena indaba una. Hawu ngeke nje oh hawu ngeke nje ngeke lalela ngeke oh laba awunayo imali uzokunikeza. Hayi ngeke ngimfundi lo mumbi kanje. Hayi ngisho uyaqhubeka uhlale nalo la ungenamali onento naye naye lo unesidina kabi. Sorry ke kodwa nje umngani kaNhlanhla cha. Ngeke phela ibo uzuyahleka nakubona ukuthi mumbi ke phela. Hayibo awukeke nje. Wemcele niya kwabantu namhlanje wasibomhle kangaka. Oh niyokhuleka. Khumbula kahle kulungile mama nisibeke nathi. Ehe, hayi ngela. Webebe, yasode sicabanga la noLerato, sicabanga ukuthi ke siye lapha kaBabzondi kwi-BNB ne-launch yakhe ke siyozama nje mhlawumbe khona osingakuhlanganisa. Yeah, that's a good idea. Zami inkinga phela niyalo inxaka nomngane wakho samuthi uzomvumela. Hayi, bengamini ubexabana nayo, uLerato waxabana naye kodwa ke umngani kaBabzondi yena uberongi. Yeah, mhlawumbe uqinisile. Ambanoza mhlawumbe ngizwane nenhlanhla nje ngiqashe. Yeah, nami ngicabanga kanjalo. Kodwa ke othi ngihambe manje. Yeah, sambeni wena mkode ufuna bathusi ngayo. All right, sithanda. Jesu. Konke uNkulunkulu Baba sibonga kuwe Jehova usikhanyisela kuze kube phakade. Amen. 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 Haleluya bazalwane. Sihlabe phansi. Kodwa Mazondi yakusho ninjani nje emndenini? Unganibuzi sisi. Akubani sisi alikwazi nokuchaza. uThixo uyalala. Awuyamazi nawe bedlala yakhe intima. We sendodeni yami nefamily. We Jesu awuzondi. Awu kodwa Jesu yazi ngiyambonga uNkulunkulu Uyamazi. sonke isikhathi. We kodwa Nkosi. Uyayidlala indawo yakhe. Ngoba uyakhonzeka osemazulwini. Haleluya. Wena uhamba kanjani? Hayi kuhamba kahle lapha ekhaya, kuhamba kahle. Balisa kalosisi osuthi kuhamba kahle. Ngithanda ukukhuluma kakhulu. Eish. Akumali kum. Ngathi nganawo. Hawu, ngiyakujabulela Ngathi mngani ngavele wami. nawe nje. Ngipage. Ndithi zonke. Wena lo. Wena febe. Hayi ngiyabonga, shela ngiyabonga umdali. Hello. Oh no, ngicela ukuthi ngibuye ngibuyele kuwena manje kusenabasebenzi bami. Yes, ngiyabonga. Very soon. Ngithi angibonge mphathi wethu. Nawe ungithemba nje ngomsebenzi omkhulu kangaka. Manzi amancane lawo. Kahle kahle ake umuntu ofuna ukuthi uzigxeke ngawo. Phela kahle kahle lo msebenzi wena. Awusho ngoba udeserve. You qualified for this. Awuzange nje uzone silver platter. Uxolo ake ake. Hello. Oh no, ngicela ukuthi ngibuye ngibuyele kuwena manje kusenabasebenzi bami. Yes, ngiyabonga. Very soon. Sorry. Ngizocela senze kanje. Asibuyele emsebenzini wethu. Sivele siqede umhlangano. Ngiyabonga kakhulu. Nisebenze kahle usuku wethu. Sikhona imphathi madoda. Sawubona baba unjani? Baba size kuwena sicela ukukhuluma nawe. Oh, hayi, Siyabonga. Oh, nginganisiza kanjani ke makhosazana? Baba ukhuluma noThandeka Mbokazi, uLerato lo mngani wami. Besisacela baba sizocela nje umsebenzi. Nanoma yini bandla siyayicelela kwangempela. Hayi, ngiyanizwa abantu abami. Ake ngithi nje angikhulume no manager abone ukuthi yini angasayenza. Yebo. Nami ngiphethwe. Ya, ake ngize kanjalo. Mngani, ngicela ungithathe ubaba Zondi kusidla imali ngeke. Khululeka mngani usewu wami nje uZondi. Relax, ngiyambona nje uye wathanda namantombazana. Khona uzophuma nje kuya gogo uMazondi. Lalela, ngimbona ngisho indlela akubuka ngayo ukuthi yabona nje lo vele usekayibhekile ngiyakutshela. Relax wena kusazokubonisa amafilimu, amapiliti namayakaki kusazodlala ifilimu wena. Ngiyakuthemba ke lapho ke. Yes. Yes, but I'm sengifike naye umphathi wenu. Engizosizela khona ngizoshiya ama CV enu. Will call you khona namhlanje ningakashoni ilanga. Mphathi. Actually, we needed 2 people then. Ama waiters. Oh. Yes, so singathatha ama CV abo Please. bese siyabona. Asithathe ama CV abo siwagcine siwabheke umsebenzi wakho uyawazi bese usebathinta. By the way la ekhaya sifaka u black and white. Nina masenibuya asenithathiwe black jeans, white t-shirts, uniform yala ekhaya. Yes. Uma ulimalile Buyile. Bese bengaqondile awuzomphama ngoba Uma thatha ima phela sami ukusukuma ngibona. Buyile. Mama ngibeke singamdlalise na wami. Thetha sana thetha. Wephukile. Bengaqondile ma, mina bengithi ngiyamhlalisa. Bengaqondile ma. Thando. Aphuthumisa esibhedlela. Kodwa mina bengidlala. Thando right. Baba ngicela uphuthume ekhaya, kukhona okwenzakele ngoku. Ngiyacela baba kuyaphuthuma, uzocela usofikile. Good morning, guys. I hope everyone is doing well today. Nami ngiyaphila. Guys, today we have two new family members abazojoyina, which is uLerato noThandeka. Ngizocela siba welcome. Sanibonani guys, igama lami nguThandeka njengoba manager deseshilo. Ngiyajabula kakhulu ukuzosebenza nami la ekhaya. Thank you. uLerato lona ngiyajabula kakhulu ukuba nani kuleli khaya lase Super D. Siyajabula ukuhlanganyela nani sanamukela kuleli khaya. Guys, umphathi uzobe khona namhlanje office almost the whole day. So ngizocela ukuthi siyiphathe kahle futhi nisebenze kahle sesingabuyela emsebenzini. Lerato, unjani? Ngiyaphila baba, unjani? Ngiyaphila lalela. Ngicela ungasangibiza ngoba kusukela manje. Wena indlela omuhle ngakhona, eish, ungaba nawo ubaba. Please. Ungathi kuzoba nzima-ke kumina ukujwayela lokho. Siyalingana le msebenzini futhi indlela omuhle ngakhona wena. Njengoba ngisho ukuthi ungaba nawo ubaba. Ingathi kuzoba nzima-ke ukujwayela lokho. No, khululeka. Ithi ngikukhombise indawo ozosebenza kuyona. Yeah. Ntombazane, ngikhombise Lerato ukuthi itiye lami lenziwa ngayiphi. Kusukela manje uyena ozosebenza itiye wena uzochitha ukuqhubeka lokho. But angithathe ngikukhombise ukuthi lenziwa kanjani. Shukela mangaki, isi yonke into. Wena uzoqhubeka lokho uyena ozosebenza kanje. Okay. Alright. Sezinjani inhlungu sithando sami? Sizingcono ma, especially ngoba udokotela eshilo ukuthi angiphukanga. Ingcono kakhulu. Kube ngcono yazi. Nani yekani ukudlala kakubi. Abangabe singadlali. Bengiphethe ifoni. Wase ulo wangiphuca ifoni ke bese kwenzeka lento eyenzakale. Hayi asihambe. Ewu ma. Nangu baba ifoni. Sithando sami. Eh baba. Nihambe kanjani? Umntwana unjani? Hayi sihambe kakuhle, akuthiwa kukho kubi kakhulu. Kwangcono. Yazi lezi ngane kumele ziyeke ukudlala kabi. Yazi badlaliswa kwabafana laba. Kudala nibaxelele. Okay ma, ngicela ukubuya ngini-check-e, ngisafuna ukuba busy kancane. Okay ke tata siyabonga. Usebenze kahle, ube nosuku oluhle. So vumela abafana bambe nje kanjani la. So thini phela? Customer is always right. Samagxoshe kade. Hawu, ubasusile? Hayi, ubasusile. Abantu bazongibamba. Bathatha kuvela emntabeni. Ngiyungani ngothi ngiyini. Uyazi labafana laba ngiyazi into yabo. Bathi bazokubamba. Hey, ngithi ngizofuthi unonqumalo wena. Ah, usothondosa akekho. Uyamazi nje unamadukulu ubambe yeka ubambe yeka. Kodwa sithemba uzofika efikile. Sithembe kanjalo ukuthi uzogcina uqabile. Sithembe uzogcina ufikile. Yebo, kodwa kayi sasengicela ukuthi ungiphele nawo ukhabazela eyi-one futhi efanayo. Usuvele wayisondeza eduze ngane. Hawu. Iyasebenza nje ingane. Zondo. Phinde ngibuza nje vele kade ngiqedile. Phela ngiyakwazi. Wazi. Ngiyakwazi namehlo akho. Hayi, ayabona nje phela ngifuna ngisemsebenzini. Uyagijima. Lutho. Unonkosikazi manje. Ungakade nkosikazi. Ngiyatsheliza manje la. Thatha nodaba. Intatheli. Alright. Siyabonga. Yes. Cheers. Akunandaba. Abalulekile yonke into emhlabeni. Lerato. Yes, boss. Please, ngicela ukuba ne-meeting nawe namhlanje ntambama. Ngicela ukuthi sizothola kuphi? Uzongithola khona la, 5:30. Alright. Alright, kulungile. Thatha nondaba. Ngizolokhe ngisho nje kanje. Kodwa wenze sure ukuthi ingane zakho umfazi wakho abakuboni. Ngoba banami he tshela uzoyisola. Inkinga kodwa lento enothi ningagangi manje. Mina ngibuka nje lento le nje. Hayi. Ngathi scam nje lempahla le. I know, you know, isonto bethu. Be right sometimes. Azama sekhishana amademoni. Hawu. Ngoba basebenza into right nje. Buk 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 buk. Uzobona khona uzodlikisela manje. Asinde imali thula uzobona. Hayibo hayibo hayibo. Hayibo hayibo. Abonani sengifikile. Oh, siyabona. Hey, kade ngifikile la. Kwenzakalani? Yebo, singakusiza. Uthini? Singakusiza yini? Ungabuza mina ukuthi ungangisizana emzini wami? Hey, awuvule man. Awuvule, awuvule, awuvule. Weqiniso. Weqiniso. Ozongizwisa la nasimama la. Oh, oh. Umalume lekhaya lo ungamvuleli samxosha loyo muntu. Hayi, uyizweleke. Uthini? Kungavulelwa bani? Hayibo, hey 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 ngihlanyisa vula la. Ngeke, ngeke ngize kuvulela kubeni ubhuti esangakuvuleli. Ngenze njani? Ngidlu. Yebo. Uthi lona wexosha, woxosha bani wena? Nayi imhlola yami. Awubuke nje lokho. Sekugule kangaka. Isigqiki lesi sani isigqiki. Zonke lezi zinto kumele zisuke la. Nalezi imbali lezi, imbali eyelo zanda. Umhlobisi. Oh, uyangiphendula wena. Imali ibambe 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 ibambe. Malume ufunani? Nayi imhlola yami bo. Sengizobuzwa ingane manje ukuthi ngifunani la emzini wakithi. Ungibheke kahle mina ngugatsheni. Oh, usukhohle ukuthi wenzani ekhaya? Ngenzani kubani? Nazini lena ngezinto zabantu abadala. Lalela ke, angeke uzungene la ngaphakathi. Yo, mina ngugatsheni uzongibona. Ungangithinti. Malume ukhuluma nawe. Angeke uzungene. Angeke. Saxosha lekhaya. Hey. Hey, webafana, webafana. Suka. Sihambe kakuhle no angoshakalanga kakhulu. Oh, eh kube ngcono ke bese ngikhathazeke. Uye pasana. Eh, hamba nomngane wakhe uyeza yena. Sawushintsha. Hey lezi ingane uhamba kwahlukana. Ngaba bophu ngabe uphulwe imoto ngoku. Ngoba kaloku bengiphushele emgwaqweni okanye ophuke. Hayibo, ubuzoba yini ke ngakho konke lokho? Unjani isithando sethu? Konje usale kanjani kaSanda? Ungishiyile ma bengikhuluma nomngane wami. Hayibo ngane zami. Ngiyanicela ningazwani ukuthi nihlukane ningayenzi leyo nto leyo. Ziningi izinto ezingenzeka la ngaphandle. Akuphephile. Yebo ma. Eish ungabe uphinde usho amangcobo ngoba umuntu uma ehamba yedwa angane angavelelwa ingxaki. Hayibo. Yebo ngiyakuzwa ma. Hey nihleli kahle la. Hey aningenze into yokuphuza nina. Bashana nenze into yokuphuza. Malume ayikho nje into yokuphuza lekhaya ayikho ayikho. Nansi ingulube nginonela bo. Yini engekho? Angikwazi ukuthi ngafika la ngingatholi into yokuphuza emzini wakithi. Kukithi la. Hey awuhambe wena omncane. Awuthatha into yokuphuza la. Malume angazi. Uyangiphendula. Yazi kuthini ngicela uhambe khona sesala ngikhulume nomalume awushone ngale. Ofuthi uyakhohlwa use nomalume ukuze sikuxoshe lekhaya nje ingoba wawuzama ukudayisa lo muzi lo. Ngeke angivumi lutho. Manake, manake mshana. Awuyibambe lapho. Mthetho khona wena usuyakhuluma wena manje. Asehlaza eh? Usukwazi ukukhuluma nami kanje wena. Umuzi kababa nomama lo. Wawushiyela bawushiyela mina nodadewethu. Akwazi ukuthi wena usungaba nento ongayisho wena uphendulane nami kanje. Malume uyabona nje ubuthena wena usukwazi ukuphendulana nami. Okusho ukuthi malume sengikhulile and nami nginomqondo ngiyacabanga uyangizwa ngithini kuwena. Malume ngicela ukukutshena ngikucacisele. Le khaya siyaxosha. Uyikwana kuwashoda kona ukuthi phela sihlaba imbuzi lekhaya okusho ukuthi sesixosha forever. Hayi hayi imake. Nixoshe bani? Mina phela kahle kahle lana ningixoshanga. Ngangingazihambela mina ngoba ngangisayokhokha amandla. Ungazi uyitshela ukuthi wena usunamandla ukuthi wena ungaxosha mina. Yey ungangicasuli mina. Yey ungangicasuli mina mfana wami yezwa. Mina ngizokwenza doti mina mfana. Uyabona nje le ayisingaphezulu kwamandla ke manje. Yabo le isingaphezulu kwamandla. Ake ngifonele usisi ngimtshele inkinga engibhekane nayo. Hey mfonele lo. Phela inkinga le. Hey mfonele man lo dadewethu. Sazoba isicefe kulaba bantu abangizondayo. Wesisi. Wesisi. Ngithi wesisi manje ukuphuthuma uzobhekana nalenkinga engibhekene nayo la. Umalume usebuyile futhi manje. Akazi inkosi impela ubani ophinde wambuyisa lekhaya awubuye uzodila nayo lenkinga le. Hayi shesha shesha shesha. Letha la ngikhulume naye mina. Useseduze useseduze. Hayi akeze impela akeze. Hey nina angazi ukuthi ningithatha kanjani nina. Nicabanga ukuthi mina ngiyinto nje iphasela engavele nithi nixoshile nixoshile. Yabona isimali sakho simphula amabhomuzi yazi khona into ekufanele ngitshele ukuthi ngeke ngikwazi ukutshela. Awukazi yini esengafisa ukwazi? Yazi Yazi uzonke bangena abantu lana bazothinta abantu bangena. Khohlwa abasebenzi wena dala ngakuthanda. Hayi bo zonke wena ushadile uney'ngane. Unje. Hawu. Ufuna ukungiqhatha nomndeni wakho ney'ngane zakho nabasebenzi bakho nje futhi. Khohlwa abasebenzi khohlwa ngeke baze bazi lutho lesimakuwena ubatshelayo. Angeke ngize ngibatshele. Kusukela manje mina nawe sohlala indawo yethu. Cha kodwa-ke nami Zondi kade ngaqala ukuthanda. Inkinga nje ukuthi bengingazi sizokutshela kanjani. Ngiyathanda usho kanje lalela. Mina nawe kusukela manje sohlala angeke ngize ngibatshele ungatsheli muntu indawo yami nawe. Cha-ke kodwa-ke ngicela ungenzele ifavour. Ungalinge nje ungizwe. Isithando sakho la phambi kwabasebenzi bakho uzongiqhatha nebhizi. Ngithi mina kuwena lekhaya. Hayi lutho. Uyaza vele usisi usendleleni. Kwenze njani? Banomsebenzi. Sisi sisi usisi nathi inkinga. Nathi inkinga ke le. Solomzi. Hayi uduka leso. Singakusiza ngani bhuti? Ha ha ha. Nawu nginonelwa ingulube bo. Ayinona impela ke le kutshela. Ubiza bani ngegama? Ngibiza wena. Ubani uSolomzi? Ususidumbu. USolomzi ngimpondo. Eh, hawu. Nayi imhlola yami bo. Hayibo uzokwenzani la ekhaya? Ngithatha khona nina ningithatha kanjani nina? Senikwazi ukukhuluma nami nje ningibuke emehlweni nje kanje. Kumele size njani ngithi wena uyindodana yolahleko wena. Ehhe. Ngithatha khona kwenzakalani? Uzofunani ufunani sikusize sheshe sikusize usiphumele. Awukwazi ukungibuza ukuthi ngizofunani la. Wazi kahle ukuthi zonke lezi ndonga zimile nje kungenxa kamama nobaba. Umuzi wami lo njengoba nje udadewethu washona wanishiya. Umuzi wasala nami. Ubona umuhle kanje ucatha ubani mina? Mina osebenza phela ekhaya. Ukuthi uyasebenza lokho akushintshi lokho ukuthi lo muzi ungowami. Habe. Chips wena. Uyazi ukuthini sisi? Ngiyahamba mina sisi. Ngizwe ukuthi ngithini kwena. Sisi ngithi ngiyahamba la ngangize la phela ngoba naku ngangazi ukuthi lo muzi umuzi kamawethu. Kodwa manje nangoke phela kusomajazi ngoba usela mina ngithatha imithwalo yami ngiphinde ngiqashe nangiqashe khona. Uyangizwa ngithini kwena sisi? Sisi ngiyahamba. Hey ngeke ahambe man. Ukhuluma uzozobhidlisa umndeni la. Uzozobhidlisa umndeni la. Oh Nkosi yami manje qiniso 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 qiniso. Sisi ngithi ngiyahamba le khaya ngizwe ngithini. Athi lo muzi wakho. Ngiyahamba mina. Thatha umthwalo wakho sambona. Kulate emsebenzini kulate manje. Qiniso. Qiniso. Kokwena lapho uyaphi? Ngiyahamba la ngisale la le drama. Banonke. Niyaphi? Siyahamba sisale nami besihlusha lo mama. Imisebenzi yakho yonke le. Imisebenzi yakho yonke le. Wena usalele, wena usalele. Hamba nonke la. Uzobona. Habe nayi imhlola bo. Hawu sino sami. Ngiyakuthiwa ngicela ukuthi umsini noThandeka. Hawu vele bokuphoqa njalo nje whenever I need imali yokushintsha ikhanda wena awunamali uhlezi ublock mina ngiyastrugglisha. Hawu no uyazi ngiyakuthanda ngikuthanda ukusupporta phansi nje. But ini not even u50 rand ukuthi ngigeze ikhanda libe clean. Njalo nje awunamali engathi ngesisola ukutshela nawe wena. Hawu bese wena ukhuluma ngami nami leyo. Ufuna ngithini vele ngiyayisola. Hayibo bye bye. Ungakhohlwa amazwi ami. Hayi. Hamba juba ukuchutha phambili. Yeah, so bafethu mina ngicabanga ukuthi sivele sithenge ibhega khona ama chips nge-break ne. Yeah, ne-drink. Nje bafethu. Koleka, phethe. Sinemali, ubaba sine allowance. So ngiyajabula kanjani kuba nani zabangani bami. Ah, uyabona. Namhlanje silisiqhafa waya waya. Uthanda zami sanibonani. Siyaphila ma. Njani? Ngiyaphila. Weyintombi, ngabe ukhona umama ekhaya? Hayi ukhona nje ma, usevukile futhi. Usibona nje bese siphele ngisho ipharish sisuthi nje. Hawu, namazi yena uma. Bakithi. Wethatha, awuzela ngibona ingalo yakho. Ibo. Iwaqise walimala nganyami. Ewu ma, luckily angilimalanga kakhulu. Hayibo, hey siyambonga uThixo ukuthi awulimalanga nganyami. Ayi mkhulu umdali. Oh ayi, anihambeni ke ingane zami nesikole ngingaze nginibambe ezele. Ewu ma. Okay, nihambe kahle. Siyabonga. Bafethu, vele indaba namhlanje uma wena ungasiphelezela. Awe mfethu, hayi angazi vele indaba kodwa izolo ubesiphelezela nje ngoba usehlele. Ipha imenyu okwamanje baba. Umzala ukuthi uthanda lapho. Oh, alright, thank you. Shushu. Manje mfethu sode. Yeah, ngathi odephoze noma kuyinyama noma ubhiya mfethu. Hayi bafethu asode nenyama. Oh, inyama right. Oh, sisishaya ngencoso. Yeah, yazi nje. Sorry. Shona banathi Okay, so you make that. So put my as a customer phela nomsebenzi. Ngiyokutshela cause izwe ngigcina khona indawo zokuthi ufuna Umsebenzi so uyacaca ukuthi utholile wanakho ngiyakubona la. Kuqashe ngithole umsebenzi sinoLerato sithole sokuthula. Sesifike kwathiwa nje kuney'khala zabantu bothola idingakalayo so wait. Wow, esesidla imali manje. Eh ngizodla yami phela mina. Nawe usazongipha yakho. Hayi, uvela emsebenzini, uya emsebenzini. Alright, okay. Udle kamnandi-ke. Kumnandi ukudla kwala. See you. See you. Asemele ngasutha cha. Ah. Ngasutha mfethu. Kulungile ke. Hey, by chance. I believe. Hayi madoda. Imali angikhokhile. Nje sithini wena? Sicela imali. Efethu, efethu. Imali. Ungoba ngasitsheli leyo nto leyo. Thini? Yabo yamali. Hey hey hey. Ngahlanya. Ngahlanyisa. Hey, madoda. Excellent. Inkinga yami. Ngikhokhile. Hayi, kuvele khoma leso ngikhokha nawe. Eh nawe. Khoma leso ngithola. Azosikhinya la. Noma uyazi lento leyo. Yabo? Ungafuni isenze ibe nzima lena ngoba siyawazi nala ohlala khona. Asinqeni sesifike endleleni sivuke usuku lutho nakusasa. Kulungile-ke madoda, uma seniqedile ukushunqa, anihlale la phansi sithi ukukhuluma mfethu. Sami, uyayihlanyisa. Amani bheka umsebenzi. Ndoda lalela, ngoba bekuwena okuseba la madoda asuka la. Le bhili ebekumele beyikhokhe isizokhokhwa kuwena manje. Ngcono ukuba zwene ndoda awubuyele emsebenzini. Nokubonga. Yini? Awuze ngapha. Kazi unamalini yazi ukuthi transport imali. Hey, uthanda kabi imali wena ufunza udadewethu. Mina ngifuze baba ngifunani? Ah, uhlale phansi la. Ayikho into enzohlala phansi ungixoshise ngokwenza kamama. Cha. Lalela lana ke mntaka dadewethu. Isizathu esenza ukuthi ngikubize nje la ngikhulume nawe. Ingoba lento ngifuna uyibuke ukuthi lento izosisebenzela sobabili. Uyabona laba abahambile. Ku right impela. Kahle kahle lo muzi kumele kube wethu sobabili. Kahle kahle vele wayeseqaleni njengoba umuzi wakumele kube wami nodadewethu uma wakho. Njengoba engasekho kudadewethu. Wena ke kumele ungene kulezi zicathulo. Ngiyakuzwa kakhulu kodwa lezi ngane ixoshile bezingisiza. Lalela ke mshana. Kunjalo ke emhlabeni. Yabona nje ngoba mina sengine experience empilo ngimngaka nje ngizokutshela iqiniso ngeke waphinde walizwa kumuntu. Emhlabeni kuba nabantu abafika sengazi ukuthi bazokusiza. Uyabona nje lezi zingane zifike ngathi zizokusiza nje la. Kodwa fanele wazi ukuthi ngelinye ilanga bekuzoba izona ezokushaya emva kwendlela. Kumele uqaphele mshana. Ukwazi ukusebenza nami ngumalume wakho. Lento le eyethu sobabili. Uyangizwa kodwa mshana? Ngiyakuzwa malume. Yazi kodwa njengoba ukhuluma siyaqala yenza sense. Yazi ukuthi izolo bebekhwela bedilika nje kumina belwa nami. Abangiboni ukuthi ngimdala, bangithatha ngathi ngimncane. Kodwa phela vele inhloso yabo njengoba debe la ngixoxele malume. Bebezele izimali zama nobaba ngoba seyizophuma. Ah. Seyizophuma imali zama nobaba. Kodwa ke phela lo udaba lolunye usuku ngoba phela ngiyazi basazobuya bezofuna ingxenye yabo yesheya. Ila ngena khona ke lapho mshana. Angithi uyabona ukuthi hey umoya kadadewethu uyasebenza ngempela. Iwona ongibuyisile ukuze azosihlanganisa ngizokusindisa kulento. Ngoba lapho hey bebezokwenza enye into. Kodwa ke lalela ke mshana. Into engiyibonayo la ngoba manje kumele sisebenze ubuhlakani. Ngoba le la ngiphuma khona mshana. Ngishiya isithabathaba somuzi. Engikubonayo mina kumele sikwenze mshana ngokubambisana. Asiwudayise lo muzi bese siyohlala khona. Kuyothi makufika nalezi imali zikufica usendaweni right ephephile mshana ukuze kuzokwazi ukubonakala nalento oyisebenzelayo. Futhi nje mshana uyabona nje usuzoyeka kwayikona lokusebenza lokhu mshana. Ngoba manje sizoba rich mshana. Sizoba rich ithina shaya la. Awu mshana wami. Uyabona ke manje siseyintweni ke manje. Mshana wami manje. Ya malume usho ukuthi kumele sibhaleke yabo. Sibhalani manje mshana? Siyabhala phela khona kuzoba khona ubufakazi. Ubufakazi bani manje mshana? Sokudayisela umuzi. Hawu mshana. Usungazobhalisa phansi umalume awusangithembi yini? Mina nginamabhaya all over the world. Ngeke nje uzungitshele ukuthi Isikhathi sethu noma isivumelwano sethu ukuthi-ke sawudayisa umuzi sithatha imali siya ngale. Shaya sachitha asathola nokutholakala sibonwa ngisho nokubonwa. mshana. Mina bengivele ngikubone ngifika nje ukuthi wena uhlakaniphile. Dankie mshana. Lungile ke malume. Angiqhubeke namabhodi. Hayi. Ngoba uzobe usufuna ukudla khona manje. Angebe ngibheka amabhaya la mshana. Bheka amabhaya kodwa hayi uma ungayixaki kakhulu uzomthola umuntu khona manje nje. Ayi kwathi angigiye mshana. Uye umuntu obengulela ubusuzwile na ukuthi angifanga uzwile na. Abanye somandla sithi uphakeme ke mzali ndiyabonga bongcwele indoda ondinika yona ndicela uyivikele boyingcwele noma ngesiphi isimo odibana naso ngelihle igama lenkosi uzwani moyingcwele ndimbiza phambi kobuso bakho babaninzi bakhipitile abaphunyelwa zinto sithi uphakeme ke moyingcwele elihle igama lenkosi ndibika ifemeli yakho ngoba ucela uyiprotecte ngelihle igama lenkosi wasenazaretha kude kube ngunaphakade amen. Amen. Oh kakashe. Mina baba ngithi oh kakashe. Asawona baba. Yebo. Kunjani? Siyaphila kunjani? Siyaphila. Hey man. Katheli yini baba uphonse ematafuleni. Niyaphila ekhaya? Sikhona baba. Siyaphila. Nawe Ngcobo right? Ayi siyaphila bab'Zondi singezwa ke. Ah siyaphila siyaphila Ngcobo. Baba usuku lakho namhlanje belunjani? Belumnandi. Yahlupha lona. Ngiphendule. Hey Lerato, unjani? Ngiyaphila sithando, hope ufike kahle endlini. No, ufike kahle. Wena uhambe kahle? Ngihambe kahle kakhulu, inkinga nje ngikhathala wazise phela umuntu kade agcine ukusebenza. No, don't worry. Kuzophela maduzane lokho, ngizokutholela iposition engathi ingconywana. Ngiyave ngiyakujabulela lokho, Nkosi yami. Oh, khululeka. Ngizokubona kusasa ungakhathazeki. Uma ngisahlezi nomndeni wami. Okay, cool. See you tomorrow. It's fine. Bye, love you. Stu. I love you. Love you too, babe. Bye. Bye. Ndodakazi, cela ungifakele ijuice nje uma kuba ziyasala ziyaqala nje. Ngicela ungithelele ijuice ngithelele. Yo. Mama wakho ngiyambona ufuna ukukotiza, waqeda ukukotiza. Uzela abantu abadala manje. Nayichitheka. Cela ngizele. Socela Andiswa sisi usikhulekele. Ngegama lenkosi kuzoba ngunaphakade amen. Amen. Yo, ma ngicela usiphakele abantu Wakhulisa ngilambile. Okay ma. Yo. Ngiyashona nje mina. Ungafi ndodakazi. Bazi. Yo, awazi baba. Kunini silinde wena ukuze sidle. Ha, Phephisani. Ma ngicela nje ngihambe bandle. Iba. Ngilambile. Kodwa kumele kuqale umuntu omdala. Izoze zife lezi ntombi. Ngiyazi mina nokudla ke. Best friends. Mangcobo. Abanye thubo seliyagutshuza ngoku. Ah. Ngendlela sohleka ngayo And Mangcobo. uyazi nami ngikuthanda ukudla kwakho. Andi. Wala la ma ngibunyawo. Akusekuncane Usuke nentombi, Hayi hayi, sisi ngizwe. ngeke. Ha. Kaloku uyokuxola okuninzi Asala kwakho. Ewe sisi kwakho, akho kwakho apha. Mdadini, ngesindawo amakhanda nje indaba. Bozami, Khuluma sithini? uthi ungadeneli into engikutshela. Kuyayikhuluma. Ey ey ey. Bozami. Hawu. Ayidase yami ifoni. Hawu kanjani? Edisana kanjani futhi indawo zingaka nje ngitshetha idesana ifoni. And niyazongikhini, niyazongikhini, ngicela sophe mani. Eish, bhoza yami. Yaxolisa bhoza yami kodwa ke sacela ukuzama ekuseni bhoza yami. Hey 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 hey. Uneshow enganani sizoyiphusha ekuseni nje wanihluke nje wena namhlanje. Ah, sakuthembisa Sithembisa bhoza yami. Hawu right. Sasa kusayo. Fone le fone siphusha sezwana. La kanjani bhoza yami? Oh, sithemba sezwana. namhlanje. Kaze abantu ngingagqokile ngisho ijezi. Mina ngishiye ngisho amateki ami emsebenzini bese ngiphuthuma nje kanti sisheshe. Umuntu usaqala ukusebenza Ngagqoka uniform nje. Wena nje uvela ugqoka uniform uhambe. Ngizwenze njalo. Awu shemsoli. Imali wemngani ithini indaba yakho noZondi awungixoxele kahle. Iyenzeka inkinga uZondi nomfazi mfethu ngiyabona le ndaba yomfazi wakhe ingiphatha kabi. Soyilungisa ke leyo. Phela kufanele kube mina Lalela hambe kumnyama ke namhlanje. Emsebenzini? Mina ngizobona ukuthi ngenza kanjani. Wena fonela uZondi umtshele ukuthi awuze emsebenzini. Mina ngizokureport kwi-manager ukuthi awukho right. Le manager le ngangizwile kanje. Phela uzosuye kumuntu wesiZulu vele ngeze ufuna incwadi. Okay, it's fine though. Lalela kuyiphethe imali. Angiphethe phela mina ngithi ngemsebenzini ayikho. I always got your back as umngani wakho because I want the best for you. Lalela. Nayi imali ave cheap kumnyama kutshela. Uzofika nje laphana lena le ukuthi masubeka lapha emsamo wakhe. Le girl eyogibela uyakhona phela ngithi ubungaprepare ukuthi uyakhona. Yabona wena. Yabona wena. Thomyaka. Yazi siyakuthanda. Uzothi uzokwenzela yonke mhlawumbe uzokuhamba nge-Ford Ranger nje kudala. Ngihamba nawe. Ngizobe ngihamba nawe. Passenger seat ngifasele ebhande ngiyakutshela. Iy'nyawo ngizobe ngibe kwi-dashboard ngileke ithi nje mngani. Uzondo wethu. Uzondo wethu. Yes. Naleya manager isidina kodwa. Sobona late ngaloyo ikhuluma. Ngiyabonga kodwa mngani wami. You welcome. Ngiyabonga yini amandla akho Thommy. Angangithethe bayakhetha. Bayakhetha bangani. Wakhetha kahle ke wathi nje wakhetha kahle Wena noZolile. Nila, nila. Awuthi ngigibele ongihambe ngaze fike late nami emsebenzini. Lapho ngisawushintsha ke vele khona ngaphakathi uyazi manager ifuna umuntu Manje ofika lo mnyama wakho uzwenza njani? Sengimngaka. Wewe usuhambe ke. Angibizi ngisho Ulokubiza laba bangani bakho mina ngipheka kanzima la. Angibizi ngisho Abafazi baba bona babenzeni lutho. Uyakhumbula uyangale kababa umntwana. Wakhe wabuya nani? Wabuya ulambatha. Angibizi. Bese mina ngiphekela amadoda elale lendawo. Le kae? Re teng ngwana le kae lona? Yahle. Sanibona baba. Yebo ndodakazi. Yebo. Mme o nona le taba ne hle ke hloka ho bua le wena. Ka nnete? Ee, mme. Ah, o hle o tjhaketse nna. Ke tle wena. E ka ba o tletse. Wa tseba tjhe lena hore o tumme kang. O tjhaje. Ke hloka thuso ya hao. Okay he. Ah, o tshware re ka kena ka tlung he. Oh, ke a leboha. Baba. Ngisacela ukusiza ingane lana ke. Ngoba ngeke phela siqoqe indaba zethu khona. Abafazi phela. Yantata. Izeni abafazi. Ngeke ngiphuze into yami. Hayi dula mo. Hey ngwanaka, le mo twa ya hana. Ngiyabona usuthuthi fine. Kena he, kena he mhlakwa. Kena he ma. Ke ku utlwa hore na o lla ka dula ngwanaka man. Oh, ke a leboha. Ei, mathata. Mathata moratuwa. Hobi kgomiwe. O batlile o sa nthole le o nthola he ko jwetse. Ke tsela ke na le tsela eya eya. Le nna o ne dutse o na le ditse bete re kene tabeng. Ho lokile he moratuwa. E tjho he o tlile kang he. E hlile ntho ke tlileng ka yona mona mme Mnyama ke hore ho na le ntate ke utlwanang le yena ka lebitso la hae ke ntate Zondi. Eya ngwanaka. Jwale phakisa he ho etsahala eng? Phakisa hobane ke tsile moratuwa wa ka. Eya. Eya. Ntate ena jwalo ka ha na le mosadi tje ke motho a tjhatileng hantlentle. Jwale nna ne ke batla hore o nthuse ka sejeso. Ho etsetsa hore a tlo tseba hore a be wa ka ke le mong. Mme yane wa mphatsamisa haholo. Ah ngwanaka ke ntho tse nyenyana tseo. Ke na le yona lehliso la moya. Eya. Lehliso la moya ha o jese yena. O mo bitsa moyeng fela. Ka phephetha. Wa mo phephetha ngwanaka. Bosiu kapa motshehare? Nako o kgetha nako e le nngwe. Ha o etsa ka 12 hara kgitla. E ba nako e le nngwe. Ha o etsa hoseng ka hora ya bosupa e ba nako e le nngwe. Ai e lokile. Haeba e le hore e tla phakisetsa, tla phakisetsa. Hoba ke batla ehlente e be wa ka tje ntate enwa like for good. Ah, ngwanaka. Eya. Ena o ke tla o neha ona. O neha kgwara. Ya moriana. Ke a o jwetsa. Ntate. A kwa mphetho tsa ka ka mane. Oh, mami. Phakisa he. Motho ena na o le nna ke a tsamaya wa tseba ke tatile phela. Hao. O so tauwe ke moqombo thuo jwale. Jwale he ngwanaka wa tseba keng? Eya. Ha o sebedisa meriana ena, Hobane le mosadi wa hae le yena phela o ya lwana. Ho batla ho tholela lentelesi. Ke tlo etsa jwang? O futhe, o phalatse, o itlhatse, o tsebe ho ba motle. Ai, ha o matha, mohlomong ka nthusa le mosebetsing, ha o matha. Haholo ngwanaka vele motho wa monna mosebetsi lekgowa le tsamaisana le mosebetsi. So re hle ke fihlile tulong e Ke a o jwetsa ntate. Tlisa kwano, tlisa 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 ntate. Eke. Eke, wa bona he. Dankie, dankie, dankie. Ja. Hey, di se ke tsa wa. Eibo. Ai, eke. Ke ena ha ntho ngwanaka. Hey. Le nna ka nka hatamela. E atamela ha ke tle ke tsebe ho bontsha fela hore ho etsuwa ha jwang. Ke ena ke lehleso la moya Helen. Ee. Lehleso lena la moya ke lena le ke reng o tla ha o le entse ka nako e le nngwe. Ke le etse mehla. Mehla ena ka nako e le nngwe o kopanya le mathe a hao a hoseng. Ke so itsukune. O so itsukune. Ee. O mo phephethe. O shebe letsatsing. Ee. Ha e le hobane neng letsatsi ha le yo, o etsa ka stofo. Ho tjhong haebe o kgethile nako ya 12 bosibu, o tla etsa ka stofo. Empa ha e le motsheare, Tla etsa ka sheba letsatsi. letsatsing. Ke ena hentelesi. Telesi ena e tlosa ntho tse ngata, tse ngata. Ee. Ee, wa futha, wa phalatsa, o hlapa. Ke ena e tla nthusa le mosebetsing Ke ena e tla o thusa le mosebetsing. Ee. Jwale, tsena tse ding he le tsona ke etsa di dule di dipokothong ya hao. Ha o mmona ke eo o kome. Ee. Ha o atamela pela hae tjena na ha a ikutlwe khona. Pele ke bua le yena. Pele o bua le yena, ke batle ho tjho he pele o etsa jwang. Hoba ntho ya pele tje o dumedisa motho, ha ke o etsa wa tseba o etsa jwang. Ee, o bo so ntso mo mme ntho hao. O mo re, ah! Ai, o utlwahala mme Mnyama, o utlwahala, o utlwahala. Ena ke ya ho mophephetha. Ena ke nteletse ena e tla nthusa le Ena ke mosebetsing. nteletse e tla o thusa, ena ke tsane, ke Tsena tsane, ke ke tsena tse he, di o na ke le ya. tsona tjena, o Oh, dule o ka pokotho. imomonela tje. Oh, ke tla kgantsha he. E o kgantsha. Ke kutlwe thwa ebe o hodima tafole Ah, wa fatshe. eh, mona, mona mohlakwana, ya mona fatshe. Thokoza, Eh. thokoza gogo. Ai, O o etse ka tsela e ke o hlaloseditseng he ka yona he. Ai, o thwa moriana ha o lebohe. Ha, ha o Re tla lebohe. bona ka diketso. Ye, hantle haholo. Re a phephetha. Hantle haholo, hantle haholo. Tjho re zo dihle kwa. O so o so mokokile. Ke batla letjhata, o siye mosadi eno wa hae. E hlele ke ntho ke batla ka e etsa eno mosiye mosadi ana, ha e lo sithina wa. O tjho a tjeng eo? Eh, ha ke tla ba ntse ke tla ho wena ha o le teng ntho e ke e hlokang. Ee, Bona tjena e re ke tsamaya hoba le wena o no so ntso tjhile hore e hlile Ke nako. tseleng, Ee. ee. Ha moriana o lebohe mme Ah, o Mnyama. lokile ngwanana. O tla bona ka diketso. O lokile, o lokile, ratuwa. Okay. Kester sebe sinaso ulungsta. Kade ngisilindele saqhamuka manje. Bhoza yami, uthe kunento nje ephuthumayo esamele ayenze. Pho azange anokusamela nami kuqala before avaya. Ngiyazi yena, bhoza yami. Engathi lo mfana uyaphuma sandleni. Yeke. Ngifine mqila, angenziwa njalo. Ngazingenelo igwegwe. Awumangena. Hola, Jans. Lerato. Mehla madala. Yekade yagcinana. Eh, kade yagcina yazi ngicela ukusabela nawe. Hayi yo ngizwe. Ya ngikrenge ukuthi Eh, yazi intwana yami khona into engifuna ukuthi ungisize ngayo nje ngalo. sabela ngilalela. Khona omunye umama nje ongihluphayo, ongihlupha nje. So kahle kahle sishare indoda into kanjalo yabo. So ngifuna ukuthi ungicishele yena ntwana yami. Umsuse nje endleleni yami. Usabela ngamuphi umama phela baningi omama la eroundini. Umama uMazulu. Oh, laba yiquma. Yeah, laba omsuphatile lapha ya. Oh, lesa siye khona sohliphisa. Eh, uyena impela ke lo. Leya mama nje ungimise kabi kahle kahle ngifuna ukuthi umgashule. Mana mama, uthini kahle kahle ngalo madala akhona? Khohlwa umadala. Ngifuna lo mama, umuntu ongiphazamisa kahle kahle. Yilo mama lo seduze kwakhe. Muyishaya ngento engakanani-ke mhlawumbe siqala ukukhuluma lapho. Kahle phela ngisabela ngawo mhlawumbe ngo-10 ayi 10 steel mhlawumbe ngaphezulu yabo. Ngoba phela isibani sokubholisa hayi uwona amasini. Hayi khululeka-ke. Vele nala uyakhona ikhona isafe ungathatha nayo nje. Hey ngoba ke wangiroba. Hey, ngoba Hayi kuphela yayibo. Hayi. Manje usukhomba mina umese. Hayi sakhuluma. Lo uyathanda ukuthatha izinto ngamawala. Hey, hey, ungamncongo ubuya. Eh bese ulokhu ngikhomba ngommese ibo. Hey, ufuna wazi le serious kanjani? I serious ngiyayazi njengoba ngikhulumile ukuthi khuluma ngento engakanani. Mina yasiza ngisho edanyane, ubona amasiko. Ukusiza noma. Ngoba kuhle makunjalo. So deal or no deal? Deal. Thank you. Kaloku uyidodisa. Uzokuxhuma ngefoni ntambama. Okay, dismiss. Razo. Right. Khululeka phoza yami. Ngathi siyaphuma le mfana emqeni uzosifunda ngifundo. Yeah, wazi. Lesitasi kubami ifoni, athi siwuphi sinayo lesi. Hayi lo uzonginyanyisa. Uqala ngafika oqala phana, osibili naye uzonginyanyisa lo bha. Asisithini phoza yami? Sure. Lento singayenza siba u2. Singayithuna le idea. Iqagula likhona. Nathi sikhona. Nana. Mara samdinga lo muntu. Yesikwazi ukuthola le lengisiba u2. Kuba singamtholi senze kanjani pho? Umzamo wokugcina phoza yami. Hey. Lo muntu uzobumosha i-time yami, angina airtime. Bamefoni wena eyi. Hayi lo muntu lo. Apho sami ngiyaxolisa phoza yami. Apho sami senze njani manje? Ngiyaxolisa phoza yami. Aphozana. Indlela ongangishaya ngayo le. Ekusuka senzeka le. Aphozana ngisho le nje siyaxolisa phozana. Izolo kungekho namhlanje ufika late. Eh usadanaza usonzile emathana. Phozana inkinga yami leyo mama leyo ngamncane phozana. Eh angihlathi emncane noma umncane. Sifane sesithula lapha. Hey baba, hey akusebenzi la uthi uyamncane noma umncane. Ijob ijob. Uma ukuthi kanjani futseka la. No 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 no. Kesta. Manje ngiseyaza futseke la. Samdinga nawe ilunga lethu ezama gangster. Abafethu, simunye abafethu. Samsophusha isipani bafethu. Masukhuluma ke manje. So, asivaye. Hey, James. Hayi. Impilo. Hayi impilo injalo wena phela. Hey, ziningi izinto ezenzakalayo, hey. Mana, nakhala ngempilo manje, usekwenze njani manje? Awu, yebo madoda. Usuke usho ngathi manje awazi wena ukuthi empilweni iziphi izinto ezenzakalayo. Awu, cha ngazi ngitsheleni, unondaba okwenze njani? Awu, usho ukuthi umdala angawazi lutho izinto ezenzakalayo empilweni nawo kahle. Musa phela ukucabanga ukuthi ngizovela ngazi into engayazi mina. Nakhala ngempilo. Yazi impilo nje njengokusho. Up, down, in, out. Impilo. Ukinqoqo. Ama up and down. Exactly. Ah, nimisele ngokukhulu mhlawumbe nomili ngiyanisola mina. Ungayiphathi okoma. Lokhu imigonqo wempilo ake sicele basiphe ijuice. Nkosikazi. Cela usondeze ijuice lapha. Ngiyaphila la ekhaya. Hawu. Hayi, sawubona mandosi. Cela nibe niselane ngobasa. Yeah. Ayikayidla. Hawu. Kanye masesiswini. Akunjalo. Uphuma mina nje. Sesaphuza madoda, sesaphuza amajuice. Jadu ujeke phela mina. Ngiyafaka iphuma mina. Kodwa ke hayi asibonge nondaba. Hayi, hayi. Wena ngifuna ukufaka yonke into kunamasi esiswini, ufuna ufaka ijuice bese ufaka nokudla. Eh baba ukudla akusezolunga, sekuzolunga. Oh ngiyabona. Angiseyingcanga phela mina. Ngihamba idla yonke into. Usho nje. Hey, kwaze kwasuka le nto ibihlezi la le evamise ukufuna ubhiya. Tshela. Lerato. Yini manje? Uyazi lo kuthwala kwakhe isigqoko emzini wami angiqondi kahle ukuthi mayelana. Futhi nihamba nini emthethweni? Hawu. Hawu. Nawe kodwa. Yazi umuntu umeshimile ngekho othandweni ubonakala kanje. Futhi hambani manje. Hawu uzokade nondaba. Hambani. Cha ukudla besazodla. Amhlole. Go lo unamaseswini ukhabazele lo uphuza ijuice yami out. Manje. Hayibo. Hamba ngizokutshela ngale juice lokho. Hambani manje manje. Yazi Lerato manje lesimkhulu. Hambani. Hayibo, ula kodwa kaka. Ngifuna umkhondo, ngifunani? Yini idinga? Ngiyamazi ngizokubona kwagibeza ikati emthini. Ngiyabuya mama. Hey, lalela la. Lalela la. Hey, uya. Kwenzekeni? Kwenzekeni? Hlangana lapha namadoda. Hey, back. Buyele emuva. Ngiyahamba vele manje. Zondi nondaba. La okhona ngifuna ukhohlwe yiyo yonke into onayo uze mina manje. Ngifuna ube wami. Uba xoxela kwenzekani? Kwenzekeni? Amadoda akho. Amadoda akho lawo. Ayingawo wami. Lalela ngiyahamba njengamanje. Uya. La la awunayingane wena unomuzi nomuzi. Ayifuni kwenzekeni? Awufuni. Uqale ukuthi uqonda uyifuni wena. Kade ufuna yonke into njengamanje uthi ufuna umuzi ufuna yonke into. La umbhede la la mina ngiyahamba manje. Buza ukuthi ngiyaphi. Uyaphi baba? Ngiyala ngithanda khona. Kusukela nini? Kusukela manje. Uqala manje ukubona wena ukuthi kanti kuhamba kanjani. Lalela la. Yini ekukhalisa ufunani kahle kahle? Kwenzekeni? Kuphi kimi? Kuwe. La ekhaya. Ngiyahamba. Zondi ngithi yeka noma yini oyenzayo manje uze lana. Noma yini oyenzayo yeke manje ngifuna uzwe mina ube owami wena. Owami sizihlukanisa ukufa mina nawe. Kwenzekeni baba? Kuphi? Yini oyifunayo? Kwenzekeni? Kusho ukuthi kungena ngapha kuphume ngapha. Dala ngikutshela ngithi ngiyahamba mina ngiyakuLerato. Wezondi woza la endlini manje ngiyakubiza khohlwa izingane nonkosikazi wakho. Woza kumina owami wena Zondi. Zondi ngithi noma yini oyenzayo yeke khohlwa umfazi khohlwa izingane shiya konke zonke. Kubani uLerato? Hayi ke uyobona sewubona ngalesikhathi obona ngaso mina njengamanje ngiyahamba wena ngicela usale la. Khohlwa Zondi, weZondi ngithi noma yini. Zondi nondaba woza kumina manje Zondi woza. Ngoba baba ngifuna ukukulwisa noma ngabe yini la uyakhona uhambe kahle. Ngiyabonga. Sala kahle. Baba ungcwele phambi kobuso bakho. Noma ngabe yintoni ehlela emini wami cela ube naye moncane. Biza wena. Mina ndiyohluleka ninawo amandla okuza phambi kobuso bakho. Amen. Lalelani azange ngize ngifundise nje ukuthi nihambe ningivimba. Baba kodwa ngiyafina nje mama ngithi anazi. Okay. Baba baba sacela. Baba sacela ungashiba. Ngizongilandela nje. Baba baba Hey, Smile. Ngizodonsa ibhande ngishaya umuntu mina manje. Baba sacela ngabe. Sithandwa sami. Njani? Ngiyaphila mina. Kundaba uxoxela wena mnandi. Sizomjanja ngabe sithola umuzi womuntu omusha. Ave ngajabula sengikhathele phela nami kuhlala lana. Uzowakho. Ngiyajabula kakhulu baby. Sineready sithumele isipani. Madoda. Ningoma. Zimi yini ovevezele nje ngene efrijini. Ngibona lapho zami sizophumelela. Ekusewuyaphi? Hey wena, ikista wena. Khulekani bantu bami. Uthixo usazoyilwa yonke le nto eyenzekayo. Yonke le nto eyenzekayo ibhekile. Hayi ma, uNkulunkulu wakho ukephi njengoba simdinga ngalesikhathi? Kuba ukhona uNkulunkulu ngabe ubaba akekho, ulanga bulangethi. Ma kusasiza ukuthandaza, uhambile uhambile sobuyisa njani? Uzobuya. Ayikho into esho. Cela isitholele umsindo wamanje. Mana. Nosinayo yonke into esifunayo. Cha cha ngasibonani ngicela. Lungsta. Bantu into endiyicelayo. Ingabalimazi abantu. Okay, Lungsta. Ningayenza yonke into. Lungsta. Lungsta, thatha lezi ngane zo2. Wena ke mama kimi. Ma. Ngikhombisa ngakhona. Sema sambo wena. Ngizokubuza ugcina ibe safe. Andiyazi. Yeah, mama nini vuk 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 vuk. Safe safe. Ibe safe. The andiyazi. 5 4 3 2 1. Ibe safe njalo. Ma. Mana. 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 Ma. Mabuka. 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 Mana. Mabuka. Mabuka. Ay bo! Jehova! Ay bo, Mama, Hey, awucini isicefe nesisusa. Sekukhuluma indaba yomuzi. Qobo. Angibambi manje ufake bami esani. Yazi ubani funa ambulensi bakithi ke. Sikwenze njani usimuzo? Ah, kodwa uNkulunkulu wami yasithuma. Angibambi ababesa nomunye. Angizonibheka ngoba ningibona nje ngihamba nomfana wami la ngithi angizoniqalaza ngoba ngiyanibona ukuthi ninodwa since nje kwadlula umawenu angiboni ngisho ihlobo. Eyi uyena ubaba wenu useke wafika kodwa ezonibheka-ke. Cha makaze angayixaki nje suluku wahamba aphinda angabheka emuva. Eyi we ma mina ubaba ungiphoxile nje. Ngifanele mntana, ngifanele sisi. Kwamanje kuyacaca ukuthi yonke lento yenzeka ngenxa yakhe. Iyabona abantu besifazane. Ubaba wenu wavele walingeka intombazane encane nje. Noma kunjalo ma usengaze ayeke umndeni wakhe pho. Phela uma umthandile ubaba. Inkosi yami. Emshade iminyaka emingaka thina ke siyingane zakhe uthini ngathi. Ngisho umncwabo bese ubambe sisodwa. Yabo futhi kube ngenawo umshwalense uma Inkosi yami ngiyazi bantu abami. Ngiyazi ey uma wenu ngangive ngimkhonzile. Sasingeve nje kumnandi sisonke enkonzweni. Manje ngiyabona abantu abami akekho umuntu ozonigada nisabancane. Manje bengibona ukuthi kungcono ngize ngizonigada ngoba vele ekhaya Bakhona bakhona ngizonigada nje. Mase befika ka benabomndeni ke sengizobe sengiyabashiya ke benikade ngoba phela ayi akuphephile abantu abami. Umuzi nanku umkhulu nihleli nodwa akekho nomuntu ozon yazi nje angazi ukuthi ngizothini. Ngijabulela kakhulu ma ukuthi ufike uzohlala nathi. Because nasesikoleni asisakwazi ukufocusa kahle akho umuntu ongasitshela ukuthi abo sidlulise lokhu kunzima. Fanele mntanami kulungile, hey ngizohlala nani. Ngiyalizonda idliso. Ah kodwa Nkosi yami ngomazondi. Hey ma, sesibonga khona lokho nje ukuthi uzozohlala nathi. Nathi siye sibe nomuntu omdala nje ophithizela la endlini. Yazi ngisho ebusuku nje siye siphuphe nakabi phela lento eyenzeka ikadluli. Fanele bantabami fanele. Ngiqinisa mina mangilala ngisho ukulala kuze kuse ngibheke ngawo mabili. Fanele bantabami. Asithembe kodwa uNkulunkulu ukuthi uzoba nani ubabwenu uzothi akubuyelwe yingqondo akhumbule ukuthi ushiya abantwana. Akekho omunye esimthembayo nama nginalutho uNkulunkulu nje kuphela abantu abasimthembayo. Sisithemba lokho ma. Hayi akukho. Awumntana kamalume. Yabona mntana. Hayi manje uzongivuma mntana. Sikhuluma nje ibhaya liyeza lisendleleni. Manje si-rich mshana si-rich. Mshana ngilungisile. Ungabusalungisa mshana kusawona wethu lo mphuzi. Cha phela ubazofika endlini malume hawu. Mshana ungabusalungisa sekulate manje sekulate. Manje into nje kumele siyikhulume mina nawe. Ukuthi namhlanje leyawo ibhanoyi. Yabo phela sihamba ke manje sihamba. Lalela. Sihamba nayo le mali. Si-rich manje. Yabo nje sithatha le mali siyahamba siyohlala lapha emzini wethu omuhle silinde le mali ezayo kadadewethu. Mshana. Hayi si-rich. Yazi malume angibe ngapheka. Hamba upheka mshana sami. Manje. Siyahamba. Ungitshela mase befikile. Hayi hamba upheka mshana. Njengesitimela. Njengesitimela. Hayi bafethu. Wena gatsheni ushayiwe la. Njengesitimela. Njengesitimela. Hawu. Nondaba. Hawu. Oh, sekunjalo. Impela. Hayi. Mina ke ngithanda amadoda anjalo. Akhuluma izinto zenzeka. Ngithanda nawe sithando. Ngakahle ngoba bayahlupha laba. Kakhulu. Uma uzokhuluma izinto bengekho. Babuya bakuqulise ngakusasa. Kunjani kodwa kuyaphileka? Siyaphila siyaphila. Ah, sanamukela mama. Yebo. Siyabonga ukufika kwenu, siyabonga. Ngeqiniso lenu. Hayi wona umuzi lo. Ngiyabona nje ukuthi iyadi likhulu kangakanani. Uyabona nje la ungakhe lokhuza nje yini la umqasho nje ngaba u5 amakotishi. Wow. Lana ungaphuma ngisho amagaraji nqwaba ususe zonke lento othanda ukuzisusa uhlehlise. Ah so buka kuleka. So sethe thina mase sekuthi ngokuphelele. Into engiyithandayo ngale ndawo uthule akunamsindo. Omakhelwane nje ubabona nje mhla nakhona ngazi makumngcwabo kabani kwaMandela. Yeah. Peaceful. Peaceful. Asingeneni ngaphakathi, Siye siqedele ingxoxo. Hayi, hayibo. Akho muntu la nobonga. Woza mshanami, woza mshanami. Hayi ningahlala phansi. Siyaphila. Unjani wena mama? Siyaphila nathi. Hawu mphathi, Lerato. Yeah. Ninjani? Ngibona mabayi. Kanti niyazana? Umphathi wami sebenza nayo sisi. Hayi ke. Umhlaba omncane. Impela. Mina ngithi ngisazoshaya intro inithini intro. Yebo. Intro bani bani. Yebo. Kodwa ke njengoba senibonile kulungile niyazana. Umshana wami ke lo. Nokho. Ngiyajabula ukuthi ke niyazana. Hayi asivele sihlale odabeni. Ngendlela enginibona ngayo nibukeka ningabantu abajabulile ngendlu. Kakhulu. Hayi siyayithanda into asinakho plan nje. Uyezwa mshana? Ngizwa kahle malume. Hawu phela ngiyayinakekela le ndlu. Hayi kuyabonakala kusho wena. Umuzi kababa ke lo ningaze nikhathazeke ukuthi mhlambe nidayiselini edayiselwa yigebengu. Cha, umuzi nje lo esawushela ubaba nomama. Ngokwenani ke besivumelene ngalo beku 420,000. Ngiyathemba ukuthi kusanjalo. Ayasinankinga. Manje ngibona ningaphethe ngisho isuitcase eligcwele imali kanti Indaba zama-briefcase izinto zakudala lezo. Sisebenzisa ama-smartphone manje. Angithi inamba lesinayo no baby iyona le olike ngayo. Yeah. Ayiyona impela. Uzobona nje uNdlovu SLP. Okay. Awusolo. Wena mshana njalo kade ngikukhuza ngalento yakho ngibiza ngegama. Ulukuthi Solomzi engathi ngiyimpondo. Mina ngiyisolomuzi. Umzulu mina awu nayi. Ngabe sekuyinini nayi? Nakhe. Iyona impela. Abe. Hayi iyona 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 iyona. Qobulwa. Injani? Iphelele? Hawu. Injengoba injalo nje. Iphelele. Hawu naze naneqiniso kodwa. Uyazi kumnandi ukwenza ibhizinisi nawe nondaba. Akukho okunye ofuna kudesele kwa. Khululeka ugcwala ubhavu. Sinasajulisa ukuthi nje manje i-transaction yenzekile, sine-purchase esiyenzile, correct. Ayi asibendleni. Sibongile kakhulu baba. Okay, colleague, ngicela ungibonisa the side of the house. Okay. I'll be right back. Nondaba. Hayi, kwangcono ke bathi ukushiyana. Imbokodo. Ngifuna ukukutshela something ke la. Yeah. Phela mina samadoda sikwazi ukufihlelana lutho nawo. Njalo. Ngicela ungenzele iqiniso ke la. Ngiyabona lelo usulenzile. Yonke into manje singeyakho. Ngicela nje ungenzele iqiniso ukuthi lento engizokutshela yona ungalingi uyitshele umuntu. Yebo. Ngifuna ungizwe kahle. Ngiyahamba eThekwini. Angifuni wazi muntu ukuthi ngiyephi. Uhamba udu. Ngihambe. Wathi ngi andihambi uyahamba. Ngicela nje lokhu kugcina wena. Siyavumelana. Hayi. Ubala lo uzoyibona. Zawufa phansi. Yo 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 yo. Uphuqa umqhumile. We ma nkosi yami. Hlezi kuthiwa malume bayalumana omalume baluma. Abalanga lumani. Hayi akalumani lo. Abalo uyabaleka shame. Cha masibaleke. Soyapi. Anginamngane anginalutho. Anginayihlobo. Hawe ma uma no ma no baba bangikhuza ngaye. Amasolamzi.